Thole ukuthi uyajola futhi uthola nezithombe lapho WhatsApp zentombazane inqunywa nalesisebenza nayo. Yena leyathi ukhuluma nayo every day. Mangisi ngiya-check-a kusendelene njena kuphunyiwe kwenziwa yonke into. Ngiyanibingelela nonke babukele emakhaya, ngiwuNosta kwesinye isiqephu sithi ngabuyelana emendweni. Sanibingelela nonke singu-Black Life. Namhlanje sivakashela udadewethu othi naye unestori sakhe afisa ukusixoxa kule culture ukuthi yena wabuyelana emendweni. Sawubona. Sanibona njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Babingelela babukele emakhaya, uzisho igama nokuthi uqhamuka kuphi nendawo. Igama lami uZandile Ngwamkhize. Ngiqhamuka eMzinto esigodini saMgayi. uZandile Mkhize. uZandile Mkhize, yes. Okay. uZandile uba. uZandile bekade ngihlala kuphi? No ngithi uba uZandile. uZandile bekade ngishadile mina. Ngiyazi ukuthi ubukade ushadile but mangibuza ukuthi ubani uZandile ngibuza ukuthi umuntu obhabli, umuntu onenhliziyo encane, umuntu ongazizwani into ebhedayo. Ngumuntu onenhliziyo encane but okwazi ukubekezela. Wazi ukubekezela. Yeah. Okay. So umsolwa ke umbonaphi? Uguy sikhule naye emakhaya. Sakhula naye nje saze sagcina sesithandana. Nagcina senishada. Sesishade. Okay. Manikhula naye emakhaya. I-approach ayinjani? Baningi oguy ukhula nabo emakhaya. Yini le imenza ukuthi yena ahluke uze udecide ukuthi nangu ubaba sekhaya? Be right kakhulu. Right nje ebantwini sizabantu ngakho konke nje. Umuntu right emphakathini. Okay. So akhathe eshela yini ehlukile ngayo? Awekhuluma nje kwahlukile nabanye abantu. Nje wethembisa ukuthi uzongiphatha kahle ngaso sonke isikhathi. Kuhamba nesikhathi yagcina ngabanga right. Masafuna into ezinhle ngayo. Hawu, usufuna ukungirasha ezimbi. Okay, so kwahamba ngesikhathi obviously ngakho uhleli la. But ke akhatheze ekhaya yini ayenza wa proposer wenza noma wathi ke nana incwadi hambise ekhaya. Wacela. Wacela kwambatha ekhaya kwa right yonke into. Wangilobola sashada. Kwathi kuhambeni kwesikhathi ke samova ngisaza la eThekwini for amatoho. Okay. So lokho kwahamba kanjani? Wathola kuqala nomsebenzi kwenkampani nathi bisaka Toyota. So mesebenza khona azagcina nami ngitholela umsebenzi because besizela ngofuna umsebenzi sishadile. So akutholele kuphi khona ngaphakathi? Angitholele umsebenzi khona ngaphakathi. Yeah. Kwakunjani nje ujabulela usekuzosenza nomnyeni? Kwakumnandi kakhulu. Futhi ngayitshela ukuthi angenza into ewrong nje. Yasebenze ke khona kuhambeni kwesikhathi. Kusho ukuthi ngizwane nomunye intombazane lenye intombazane. Masizwana nayo si-share inamba kube right nje yonke into. Kuhambeni kwesikhathi ke sho ukuthi uguy agcine ke ethandana nosisi lo. Ngazi lo yedwa. Agcine ethandana naye. Mangabe sihamba kuhambe story uthandana nalo sisi lo ade nishayisha inamba naye? Yeah, shuthi uyabona ukukhuluma nomuntu ukhululekile nisebenza nonke. Ngikhulule ngaleyo ndlela leyo ngixoxe yonke into zisexoxa ngomshado wakho ukuthi kunjani ukuthi kuhamba kahle yonke into uphathene kahle kanjani. So sizwane ke nosisi lo sizwane naye sikhiphana yonke into acela ngisho ngivakashela endlini lapho sihlala khona. Lapho esihleli khona siqashile. Okay. So agcine evakasha nje siluke sivakashelana kuhamba kanjalo. Kuthi ngesinye isikhathi gcine esengasekho right uguy lo engihlala naye. Ngimbona usesekhona sekwenza manje. So ngiluke ngizibuza ukuthi kwenzakalani. Ngokuhamba kwesikhathi ngize agcine kade ebuka ifoni ebuka ama-movie ebusuku. Ngithi ake ngizame ngoba nezinto nondlela asekhuluma ngayo akasakhulumi kahle usenokungihafa nendlela esesilala ngayo for inkonzo sekamerweni akusafani. No sekhona okwenza izinto esefanele ngenze ezinye izinto mina like njengani mhlambe ngenza itayile engingazazi. Ngiyakhomba kahle. Useyakhomba? Ngibe nokubuza uthatha izinto ezikanjena ngoba mina ngiyazi yonke nje le nto le. Athini?
Asayi ngeke kuzomela wazi-ke phela ngoba phela ngeke ngikwazi ukuthi ngibekezelele mina into kanjalo. Angizwanga. Asho kanje. Kade happy all along? Bekade right nje engacomplain ngalutho. Yeah. So luke ngimbona ukuthi engathi kukhona inkinga nayo vele. Hayi ngigcine ngiluke ngiyilandela lento lena ngithole ukuthi uyajola futhi ngithola nezithombe lapha ku WhatsApp zentombazane inqunyona lesisebenza nayo. Yana leyade ukhuluma nayo every day. Mangisi ngiyachecka kusendelene njena kuphunyiwe kwenziwa yonke into. So ngiblontozi ngiphathe kabi ngibekezele kusa. Ngingakwazi ngingambuzi lonto leyo. Ngakusasa ekseni vele siyongena nentombazane leni. Ngifike khona ngifike ngihlule ukuzibamba ngiyibuza intombazane. Mangiyibuza ikhuluma kweyisa. Gcine sesixabana nayo. Gcine sengibeka isandla. Ngeswazi kwaphelela laphi lokho. Waphelela ukuthi mina ngiboshwe. Uboshwe. Yebo. Yena uthula uthini sekuboshwe unkosikazi wakhe? Because phela angithi le ntombazane usebenza nayo, naye usebenza naye, nonke nisebenza lapha. Uthula uthini? Wayikhuluma indaba yalonto leyo eshuthi ezama ukuhlisa intombazane. So ayizange izibe right ngalokho. Kwa ukuthi ke kufuna le ndaba zamabheli wazama kwahlanganisa. Ngigcine ngiphumile. Mangiphuma ngibona ukuthi angikwazi ukuthi ngiqhubeke nalento leni. Egcineni intombazane futhi sekutholakala ukuthi ikhulele futhi khona lapho. Sekumele ngiphinde back mina ngihambe ngemakhaya ngiyochaza into eyenziwa umfana wabo emakhaya. Nanokuthi uyenze endaweni la nisebenza khona. La sisebenza khona. Angisakwazi ukuthi ngikhululeke umsebenzi ngasenguyeka kanjani ngaleyo ndlela leyo. Yo, suhlukumezekile. Sengihlukumezeke kakhulu. So manje tell me kwaba yini uvala? La wathi khona yabona ke manje ngipasha into zami ngiyahamba. Uvala kwaba ukuthi nje angisakwazi ukubekezelela yonke lento lena. Futhi nakhona kwakukuningi engikutholayo kwangasikhona intombazane lena kuphela. Kwakukhona enye intombazane? Kwakukuningi kakhulu. So intombazane enye uyithola phi yona? Le intombazane nayo ngangibona kodwa okwangenza ukuthi ngikunake kakhulu yilokhu ukuthi sekuze kwakhona ukuthi kukhulelisweni. Ngikona enganginaka kakhulu lokho kumithisana. So lena intombazane yayikuphi yona naye yayisemsebenzini? Yayikhona nayo. In the company nayo? Yo, wangenzela izinto nje ongaye uzazi lo yamuntu. Hima, wait, wayinomfazi nama side chick in the company kanjalo nje. And amantombazane wona ayikutreat kanjani ngoba phela nongazi? Especially lo uthi ungayazi. Lapho indlela nje engangibuka ngakhona ukuthi unganaki utshela ukuthi abantu ba right ngawo kanti abekho right. Yes. Kwagcina kuhamba isikhathi ngingekho right. Kwaphela kumsebenzi kanjalo ngagcina kuphelile sihamba so divorce naye. So wathatha isinqumo there and there ukuthi ke na ngathatha you isinqumo. out. Yes. And then umndeni wakhe ke wawuthini? Ngiyakhumbula umndeni wakhe wazama ukuthi ukhulume naye kwaukuthi vele yena bengasangidingeni uqobo lakhe. So wayefuna ukugcina lama isithembu sakhe. So wayenesithembu emsebenzini. Shuthi kahle kahle wayenesithembu emsebenzini. Amahloni. Awukuba. So manje ke ngoba uthi ke na umsebenzi awusekho awusasebenzi khona. No angisasebenzi khona. Wathola umsebenzi kwenye indawo. Ya uyabheda njengamanje ngawuthola. Nina ke ninazi ingane? Yes bezikhona zo2. Zingazo2 zineminyaka ngaki? Enye na 10, enye na 5. Senishade iminyaka ngaki? What 4 years minyaka 4. Oh so ingane wayithola ningakashadi? Yes. Okay. So manje ke ngoba vele ke senihlukene na divorce unayi relationship with ingane? Yena ushuthi ingane naye njengamanje ile ngamfica ikhulelwe naye le ntombazana. Oh so yona ingane eyiqanda manje? Uyona akayinakekela njengamanje ezamwavana wakhohle emva ukuthi athole loyana naye njengamanje. Oh okay. So ekhaya bona ke bamgqugquza ukuthi ayibophela nezingane lezi ezinye ziyanakekelwa? Bayamgqugquza kodwa indaba yami nje akasayingeni kahle kahle nezingane asahlangani nazo. So that tell me, are you dating now? Are you back in the dating game? Yeah, ngiyadate kodwa angikho right. Ngisana kumkhumbula kakhulu. Awusamkhumbula umuntu wakho? Kakhulu. So you telling me ukuthi angasathi mama silungise izinto? Yo, entweni ayenza akusekho lula. Ukuthi ngakuvumela lokho. So ngangimthemba kakhulu,
njengomuntu engikhule naye ukhule naye ngitshela ukuthi si right and niswanga ndawonye. yes. So usisi ohleli lapha ekhaya ethola isigameko esikanje ukuthi umnyeni wakho ubhizi uyajola emsebenzini besebenza ndawo ungathini kuyena? Hey, ngingathi mina before ushada umuntu kufanele wazi konke ngaye ube nesiqiniseko ukuthi uyamazi. Yes. But ungasho yini ukuthi ungamazi ngoba nikhule ndawonye? Ngingasho kanjalo ngendlela enza ngayo. Enza ngayo. Akulula ukuthi wazi umuntu shothi. Okay, tell me ke naku wena kuza what would you have done differently? Usubone outcome of your relationship yakho. Angithi uthe waxoxela ngisho nabangani nge-relationship yakho. So what would you have done differently ukuze singayitholi hleli la? Hey, into engayisho nje mina ukuthi ungaya kodwa emendweni kodwa ucabange konke ukuthi ucabange kahle ukuthi right yini. Ungevele nje uyi. Wena ongekho in right ungena emendweni. Ngange right the time ngiye. But okay, so yini imapha amaphutha owabonayo wena ukuthi wawenza or ama gaps owawavula kwi relationship yakho? Ngiyacabanga ukuthi ngangasakwazi ukuthi ngiyimanelise ngendlela wesenakho ukuthi angidinge kahle bengasenayo imizwa kahle. Bungasamdingi nawe? Behayo sebengasamdingi shuthi into mhlambe yenzeka nje angazi kanjani bengasafili kahle konke kodwa hayi ungeve ukuthi angisamthandi. So ngiyenzeka ukuthi ke nanosisi khonto abayenza kwi relationship yenu? Ongenzeka mhlawumbe ukufika kwabo ngoba sasi right engabi because nasempedeni nani ngasahambi. Ongenzeka mhlawumbe ibona abadala ukuthi mhlawumbe ngize ngibe mhlawumbe ngingabi semizweni naye. The time ngingabi nemizwa mina wabona ukuthi mhlawumbe. But Sli yazi khona abinza sorry. Za khona lento le sesiyenze ezamantombazane le yokukhuluma. Yokukhuluma kakhulu ngixoxela uza ukuthi ke na owami umshado uhamba ngo-A ngo-B no-C. Ungathini ngalokho kubantu besifazane? Njengoba nawe uphuma kuleyo nto because lo muntu owumxoxela is the same person owavisa nohamba uthatha i-treasure yakho. Ubuza ukuthi ngingathini ka ungathini as i-advice kumuntu wesifazane? Into engayisho mina umuntu wesifazane ukuthi uqala ukumazi kahle umuntu ungaveni uye nje noma kanjani. No sengisho mina ke as uLongstar right now. Ungathini komunye umuntu wesifazane othanda ukuthatha indaba zakhe ayoxoxela omunye umuntu wesifazane? Ngingamtshela ngithi mina akaqiniseke ukuthi right yena aqale. Kuyimaye decide ukuthi akwenze lokho. Okay, so you saying ukuthi umuntu anga overshare information ngomshado wakhe? Because nawe I think if ukuthi ke na kukhona izinto ongayixoxanga ngabe mhlawumbe nomngane akhe akamnakanga. Yes, nginakho futhi ukuthi ngenze ukuthi izinto engangixoxa ngazo ngichaza nokuthi kunjani endlini iyona mhlawumbe into iyagcina seyimeha naye. Hayi no nezola ke babukele emakhaya saxoxa ukuthi kena ukusharisha indaba nabanye abantu zomshado wakho akukho akusilona icebo elihle lelo ngoba ke at the time wena uthi uyaxoxa mina ngala ngiyabuka ukuthi le crosser leyo le mali lengathi ifanele mina ngcono kuphume yena khona kuzongena mina. Asiyekeni sabantu besifazane ukuthi sibangisane bakithi. Umuntu wesifazane makuthi ujabule asimnyeke nenjabulo yakhe nawe ngelilanga uzoyithole yakho. So Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kulesi siqephu samamoya emendweni. Please don't forget to share, like and subscribe. Nawe futhi lapha ekhaya mawukuthi unesakhi story ofuna ukusixoxa ukuthi wabuyiswa yini emendweni. Feel free to drop us a message usitshela ukuthi kena yini yakubuyisa emendweni. Siyabonga kakhulu Zandile. Ngiyabonga nami sisi. Thank you.